Indaba ze-1KZNTV ifundela uphilano kaCebekhulu siyanibingelela nina besilo nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Ezakamuva ngemali yokhuvethe kubungazwe abahlengikazi Enseleni kanti ukukhuthaza intsha ukuba inakekele. Ngqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi uzwelonke uLindi wezulu uthi phansi amaphaphu kulabo abathembele kwisibonelelo sabakhahlanyezwe ukhuvethe njengoba sekuntwela ezansi. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le-1KZNTV njengoba bekulinde balolu uhlelo luphinde lushayeke ibuya ungakashaya umhlanzi le-15 kuye phezulu kepha kuzobe manje kusekhona abakhala ngongayitholi le mali engo-R350 bamarandi. UZulu kuveza ukuthi lokhu kungenxa ukubambezeleka kwengxoxo ababenazo nabamabhange uqinisekisa ukuthi kayikho imali ebanjwayo kulabo abazoyamukela emabhange. Njengoba sekuqubuke indida mayelana nokungaphumi kwemali eyisibonelelo salabo abangasebenzi yena lelika 350 nobekulindeleke iphinde ikhokhelwe labo abafanelwe ukuyithola ngenyanga uNhlangulana. Ungqongqoshe womnyango wokuthuthukiswa komphakathi kuleli uthi ke bayaqonda ukukhathazeka komphakathi kepha ke ukubambezeleka kwezingxoxo nabamabhange yikho ke okube imbangela. Imithetho besiyikhipha ngayo before ama-regulation beku ama-regulation we-COVID-19 manje lawo ma-regulation awasekho kuye kwafuneka ukuthi sibuyele emuva ke siyobheka ama-regulation anormal. Unfortunately for us ukwenza ama-regulation akuyona into nje ovela uvuke ekseni uyenze ngoba there are also legal implication nako konke. That's the first thing. Okwesibili kuye kwafuneka sinegotiate namabhange ngoba abantu abaningi manje bayithola emabhange imali yabo. Kufuneka sibhadale imali ukuze amabhange akhiphe imali. Isikhalo sethu kumabhange besibhekele amount abayifunayo per each person esimbhadalelayo ngoba phela thina sifuna ukuthi yonke imali iye esandleni somuntu. So nalawo ma negotiation namabhange asuke asithatha isikhashana eside than we anticipated, but ngoba besithe ngoJune besicalculate lokho ukuthi by June funeka sibe siwaqedile ama negotiation namabhange siwaqedile lawo ma negotiation number 1. Kuzokhumbuleka ukuthi lesi samba siqale ngemumva kokuhlasela kwegciwane icorona nokuba ke kuhloswe ngaso ukusiza labo abaphelelwa yimisebenzi kanye ke nalabo ababangasebenzi inhlobo bakwazi ukubhekana nesimo sempilo. Sekuphele izinyanga ezimbili igidi zabahlomlayo kule mali bengayitholi. Ukubuya ke kwayo kuza ke noshintsho njengoba ingeke isalandwa eposini ngenxa yeinkinga kanti lo mnyango useyinhlelweni zokuthi iphindi kwazi ukulandwa naseyibhaza. I-well-being yabantu bethu impilo zabo akusiwe ukuthi nje beze bazokhipha le mali ukuthi bayikhipha kuphi bayikhipha kanjani kukhosta malini kwakhona ukuthi bahambe bayoyikhipha leyo mali kumqoka kithi. So siyaqhubeka ke ukukhulumisana neposi ngoba nibonile endaweni eningi iposi lithe alisakwazi alinayo imali yawavala. Sisebenzisana ngokuthi ake sibheke ukuthi what is the easiest, what is the fastest, what is the most convenient way ukuthi abantu bakwazi ukuthola imali yabo. Le yamaspaza shop nayo siyayifuna ngoba phela mangabe singenza njalo kusho ukuthi imali izorotate within the communities ayizuphuma iye ko checkers nezinye indawo nabo pick and pay abakude yabona abanye bazokwazi ukuthi bayike laba bafuna ke ukuye emadolobheni ke sometimes phela abantu ukuphuma nje inkosi yami. So lento ukuthi bakwazi ukuthenga ke kuma spaza shops futhi ke iyasinceda naleyo nto leyo because izonceda i-department ye small business development. Asizuvuma ukuthi abantu banikezwe amavacha bahambe bayothenga ispaza shops ingekho registered ngoba phela kusho ukuthi leyo mali izo end up iya kwabanye abantu aba-owner ipaza shop nemali yakhona sibanikeza yona iphume iye kwamanye amakhandi. Khona manjalo lo mnyango uphinde waqhamuka nohlelo lokwengezelwa kwemali yalabo ke abaqapha abantwana abayintandane. Kusukela ngomhla ka-1 kwaJune 2022 sesizokwazi ke ukuthatha icelo kubantu abanakekela izingane eziyintandane. Umuntu obhalisela ke lezi ngane ethola isibonelelo sezingane uzokwazi ukuthi athole imali engango 240 esingeza phezulu kwemali u480 esuke itholwa ingane ngayinye. Ufaka isicelo ke uvakashela i-office lakwasasa usiphathele ke ama-death certificate abazali. Mawungenabo ama-death certificate uyakwazi nanokuthi uyokwenza i-affidavit emaphoyiseni uvakashele ke office lakwasasa ukuze ukwazi ukubhalisela lesi sibonelelo. Lesi samba kulindeleke ukuba sishaye ibuya maphakathi nenyanga ephezulu. Endabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini.
Abahlengikazi emtholampilo waseNseleni enyakatho nelikaMthaniya bahlela umcimbi lapho bebungaza khona usuku lwabahlengikazi baphinde bakhulekele bakhumbule labo abadluleke emhlabeni ngesikhathi kuhlasele kubhubhane lwe-COVID-19. Lokhu bakwenza ukukhuthaza abahlengikazi bangakhohlwa ukubaluleka komsebenzi wabo ezweni. Lana-ke abahlengikazi bomtholampilo waseNseleni bebekhumbula kusuku olubalulekile lwabahlengikazi nolugujwa ngenyanga kaMeyi eligujwa-ke umhlaba wonke owaziwa-ke nge-International Nurses Day. Inhloso yalolu suku ukuvuselela-ke isifungo zabahlengikazi abazenza ukuthi-ke bathi bazowusebenzela ngokwethembeka umphakathi. Laba-ke bebekhumbula-ke lona lolo suku izeke noma selwadlula usuku olubungazwa ngalo. Sabona usuku lanamhlanje ukuthi ngcono sikhethe lona ukuthi siyenze nathi le celebration ye-Nurses Day of Prayer. So ubumqoka bayo or purpose yethu yayo for today kuukuthi sikhumbula lolu suku ubumqoka balo ukuthi ubani inesi, liyini inesi, lisemqoka ngani inesi. So sizokhumbuzana namhlanje ukuthi singobani, sisemqoka ngani emphakathini. Ngoba phela inesi elasemphakathini kahle kahle yikho sesaba no outreach nje nurses ezisebenza emakhaya ward based basebenza emakhaya ukugcizelela inhloso yobunesi ukuthi akulona inesi eclinic kuphela kodwa kufanele zeliphume lofinyelela emphakathini. Kanti-ke babuye bakhumbula nalabo bahlengikazi abadluleke emhlabeni ngenxa yobhubhane lwe-COVID-19 kusukela-ke ngonyaka ka-2020 kuze kube yimanje. Kuningi esiye sabhekana nakho okuye kwasivelela njengoba siye sashiwa abanye bethu ngeCovid. Lokho kuye kwasenza ukuthi ngempela sithi ake sihlangane simbonge uNkulunkulu okuyena othe noma abanye bethu eye wabakhumbula nathi sathi ake sibakhumbule ngalolu suku ngoba bekuyizithando zethu sibambisene emsebenzini futhi sibona ukuthi uma ngabe singabakhumbuli lithi iBhayibheli asibakhumbule kodwa singabakhoni. Lezi izindaba z1KZNTV mina nginguSamkeliswe Nqulunga ubika ngisenseleni. Umqondisi wenhlangano engezinzuzo iphumelela educational training project unathi Mhlongo uthi basebenze kakhulukazi ngentsha beyikhuthaza ngokubaluleka kokuvikela isithunzi sayo kanye nokwazi isimo sawo kesempilo. Babakhuthaza ukuthi bahlolele negciwane lesandulela ngculaza. Ukusho lokho ngesikhathi begubha inyanga yentsha kumcimbi bebewubambeleke hololo mphakathi oGobandlovu ezikhaleni enyakatho KwaZulu-Natal lapho intshi bikhuthaza khona ngokuhlolela izifo ezahlukene nokuvikela isithunzi sayo ngokungazibandakanyi nezenzo ezimbi. Umqondisi wenhlangano engezinzuzo iphumelela educational training project uthi kubalekile ukuthi intshi ivikele isithunzi sayo ngokungazibandakanye nezenzo ezimbe iphinde futhi ikhuthalela ukuzazi isimo sabo sempilo ngokuhlolela izifo ezahlukene baphinde bakhuthalela nokuhambela imitholampilo. Ukusho lokhu ngesikhathi benza umgubho wenyanga yabantu abasha. Sibalekelela kakhulukazi ke bathini sithi abayazi mhlambe abasazi isimo sabo ngoba sisebenza kakhulu nabantu baka HIV and AIDS, STI, PrEP senza lezo zinto bese sithi ke umuntu akasazi status sakhe. Team yethu namhlanje mabasazi isithunzi sakhe mntomusha. Sibona intsha yethu namhlanje ingasazazi ukuthi yobani. Sibona intsha yethu isingene kakhulu ebugebengeni nasemadrugsini nanokuthi bayakhulelwa ezikoleni bebancane. Sizogqugqumezela lokho ukuthi thina sikhona siyabalekelela ke nalapho ke mhlawumbe nakuthi mangabe eyifweni abanazo sibathathe sibalekelele sibase nasemakliniki sibaphelezele baye emakliniki bangawushayo nanoline ngoba basuke besaba kwesikhathi ukuthi bayoshaya uline ezikole emakliniki. Ikhansela la ku Ward 14 ebeliyingxenye yalomgubho lithi lolu usuku olubalekile ukuthi kukhunjulwe amaqhawe asukuma alwa kanti imigubho efana nalena isiza kakhulu ekutheni intshi ingabi uvanzi. Ukukhumbula namaqhawe ango 1976 athi uma ama-systems kakhulukazi ezemfundo ephikisana nesimo sokuhlala asukumela phezulu nabantu abasha abazobenza izinto ezahlukahlukeneyo ezingamakhono. Lokho kusilekelela ekuthenini intsha yethu
iqhele esidakamizweni, iqhele nasecabangeni izinto ezingabuyisele emuva empilweni yabo. Ongomunye wabasebenzi benhlangano iphumelela ukhuthaza intsha ukuthi ingazibukeli phansi kodwa isebenzise ikhono enalo ukuze izithuthukise empilweni. Inkinga ngathi inkululeko sinayo kodwa sizobagqugquzela ukuthi nangama skills ngale ukuthi awusiqedanga isikole kodwa ngama skills ungakwazi ukuyibeka phambili. Ngale kwama skills zama okuncane ozokwenza empilweni, ungabe usuhlala ekhaya nje usunethezeka ukuze nawe uzokwazi ukuthi uphumelele kusasa kubo wena lethi isinto etafuleni, ningashuthi amathuba omsebenzi awekho, izandla zikhona. Intsha bihambele lo mgubho iphinde yathola iziyalo zivela kumaphoyisa ngokubaluleka kokungazibandakanye nezenzo zobugebengu kanye nokusebenzisa izidakamizwa ngoba lokho kungashabalalisa ikusasa. Ezindabeni ze-1KZNTV Kubungazwe Sicele ngisesikhaleni. Umphathi wekhomishana ekhethe ezimeli IEC ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo enyakatho KwaZulu-Natal uThule Dlamini uthi ikhungo zokubhalisela ukhetho lokuchibiyela ngaphansi kwa-Ward 3 kumasipala waseMfolozi sezikulungela ukwamukela abantu abazobhalisela ukuvota ngale mpelasonto yomhlanga zili-18 kuya kuzi-19 kwephezulu kusukela ngehora le-8 ekuseni kuze kube yihora le-5 ntambama. Lokhu kuza ngemuva kokwedlula-ke emhlabeni kalobeli ikhansela le-IFP kule wadi uJetros Ngema ngenyanga edlule. Umphakathi wa-Ward 3 ngaphansi komasipala uMfolozi ukhunjuzwa-ke ngokubaluleka kokubhalisela ukuvota okhetheni-ke lokuchibiyela ngale mpelasonto mhla ka-18 no-19 June kulandela-ke ukushona kube yikhansela le-IFP kuyo le ndawo. Umhlali wakuleli wadi kuphela onemvumo yokuvota kulolu hlelo. Ku-Ward 3 eMfolozi municipality sihanjelwe ikhansela. Masanjelwa ikhansela as IEC sibekelwe u90 days ukuthi sibe sesikhetha elinye ikhansela elizo replacer esayisekubize ngokuthi by election. I-by election ke ila sobe sikhetha khona ke umphakathi waka Ward 3 kuphela. Kule weekend esiya kuyo ngomhla ka18 and 19 sizobe sivule ikhungo zethu zonhlanu ku Ward 3 okuyimanqamu, imankwathini, Ndlabe ilandula, inhlabane kanye noGoyintethe. Zo 5 lezo ikhungo zizovulwa ngo8 ekuseni zivale ngo5 ntambama on both days. Sizobeke sivulela ukuthi umphakathi wa Ward 3 ungifike uzobhalisela ukuvota noma uzoyibheka ukuthi ukhona yini kwi-voters roll. Kanti-ke zikhona-ke nezindlela ezilula abantu abangabheka ngazo amagama abo kuhlu lwabavoti noma-ke babhalise online ngale ngokuthi-ke baze beye ezikhungweni zokubhalisela ukuvota. Uyakwazi ukuthi uyi-check-e ukuthi urejistile, uyi-check-a ngokwefoni ngokusenda i-SMS enambeni ethi 32810. Kuleyo number-ke ufake i-ID number yakho bese uyasenda kuleyo number bese iyasho ukuthi uregister kuphi. Uyakwazi futhi ukuthi uregister online, ungena nje kwi-website yaka IEC bese uyaregister ke online. Uma ungaze ulinde ukuthi uyesikhungweni. So those are the other ways ukuthi ukwazi ukuthi uyibheke nokuthi ubhalisele ukuvota. Umphakathi ukhuthaze ukuba ke uphathe umazisi noma ke certificate babeke ngabaseNingizimu Afrika futhi ke iminyaka yabo ibeke yi-16 kuya phezulu. Lezi zindaba ze-1KZNTV mina ngingosamukeliso Ngqulunga Naserichardsbay. Ake siye ezitolo siyabuya nezinye zeindaba zethu. Nisabukele zona indaba ze-1KZNTV nazo sithi ngehamba phambili namuhla. Ezakamuva ngemali yokhuvethe. Kubungazwe abahlengikazi Enseleni kanti ukukhuthaza intsha ukuba inakekele. Lo qaqela isikhundla soba uhlalo kaKhongolose kwisifundazwe KwaZulu-Natal uSandile Zungu uthi seqalile ukuhambela amagatsha ahlukene lenhlangano ukuqhubha umkhankaso wakhe njengoba kukhona namagatsha asephakamisa igama lakhe. UGwabini usho lokhu ke ekhuluma ke neziko lezindaba ekhaya lakhe eThekwini KwaZulu-Natal wabeseveza nokuthi usekulungele ukuguqula izinto kuleli qembu ukuze ke lizobuyela ukwethenjwa kubantu. Into esoqala sibheke nje ukuze sibekele umbukelo ekhaya
isithombe ukuthi masikhuluma ngo-Mr. Sandile Zungu owaziwa ngokuthi ungala kwezebhola sikhuluma ngobani? Kuyamangalisa usengaziwa njengomuntu osebholeni, abanye abangazi umuntu okwebusiness. Engakhula nabo bakazi umuntu othanda incwadi. Labo yaqala ukusebenza nabo bazi umuntu onjiniyela. Abanye ngasebenza kwebusiness bazi umuntu owebusiness. Kusho ngezinye indlela fanele ngogeneral. Uqala kwami ukuzabalaza njengomuntu nje omnyama wakhula ngama 70s. Incindezelo ubuyibona all around you. Nama ngiya evarsity ngaqala ngaba active kuma student politics. Ukufuna nje ko science kwafunya ithini. Kwaqala ngaleza khaya kwakuthiwa azasim. Kuno azaso safoma science. Mangiqeda nje University of Cape Town 1988. Ngiyoqala ukusebenza lesikhaweni ngaba active mhla ANC and Ben. Mangibuye eMlazi ekhaya lapha engazalela khona. Ngaba active kuma branches aseMlazi. Imabhida branch okwamanye ama branches abakhulu namanye. Uno B, C, D ne Uganda. Ngangu secretary walo branch futhi ngibuye ngibe political education officer ngalezo sikhathi. Mangiya eGoli ngaba active na ku Rivonia Heroes branch nakhona ngaba i-political office bearer. So kuba la kwa ANC nokubamba ikhundla emasebeni kuma branches into engaqanje manje. Mr. Zungu uzalelwe kephi? Wafunda kephi? Wakhulela kephi? Ukuzalwa kwami ngizalelwe eMlazi, New Township. Abazali bami beqhamuka eMatigulu ubaba beqhamuka kwaHlabisa. So impande zami deep kulezo ndawo zontathu ngoba futhi indawo engijwayele ukuyivashela kwamanje ngoba amaliba obabamkhulu bami alapho kuyobeka nje itshe from time to time. Kodwa indawo engikhulele kuyona eseMlazi. Ngafunda ekolezi khona eMlazi koMafukuzela isikole siqala njengolanga lebalele Dube. Ngafunda eMafumbuka, ngafunda eVukuzakhe. Ngase ngithola umfundaze okwenza i-engineering kwaqala eHilton College ngenza khona i-post matric 1984. Ngase ngiya ke e-University of Cape Town ngenza khona i-engineering in-mechanical. Ake size kule evela manje. Nokho sekunesikhathi lokho livela igama lakho la Sandile Zungu ozophakamisa igama lakho ukuthi abe usihlalo we-ANC kwisifundazwe. Ukwamukela kanjani lokho? Ufike kanjani okwamukela kanjani? Okokuqala nje mina ngakhula kwa-ANC. Ubaba wami wayevolunteer before i-ANC ibhenwe. Uzwashona esabambelele leli flag noma engasekho political active ngoba washona engaka-unbhenwa i-ANC. Ngikhule under i-ANC. Ikhaya ngikholelwa kakhulu kulona. Lenhlanhlathekile ngapha kwaZulu Natal. Angingabazeki lokho. Uyabona imphumela abantu abasakholwa kakhulu kwe-ANC. Manje kwivoti bayineza amavoti amancane naqala. Kuyacaca ukuthi ngo-2024 unless i-ANC ishintsha indlela yenza ngayo izinto iya kuma opposition branches. Thina ke sakhula kwe-ANC asekuvumi lokho. Esiyibuza kona ukuthi sizokwenzani ngalokho. Bathi abanye shona khona ensimini. Uyobambela wena. Uyosonga uyogoqa izandla imkhono ushona ensimbi ubambe amakhuba la. So ilapho sikhona ke manje ukuthi siyibuyise i-ANC abantu bakholelwa kuyona. I-ANC njengomholi womphakathi, leader of society, ikukhombise ukuba umholi emphakathini kwezamabhizinisi, kwezenhlalakahle, empathweni nje yomuntu omusha othi uyi-ANC akukhombisa ukuthi siyabaholi thina. Ukuthi ngo-2024 i-ANC ingabe kuma-opposition benches. Nalaba bafa befela umzabalazo bangasho ukuthi woye sebemathamba amhlophe. Ma ngabe njengoba i-conference izohlala next month mangashintshanga izinto. Kwenzeka ke ukhetho nalaba ozobe ukhethwa nabo. Yiziphi lezi zinto enibona ukuthi kumele iqale kuzona
ukuze kubuye isithunzi sa-ANC? Akuqala nje ukuthi ke kukhankaswe manje. I-ANC bekuyinhlangano ekhankasayo. Angathi kumele sikwi government i-ANC i-leader i-government mase uthi i-ANC as an organization ibisi goqizandla. Asiqale nje ukuthi ukukhuculula imhosha lena yenza ukuthi namanzi makuma nekhukhula iblockeke ikapatele ezakhiweni zabantu ukuthi akubo ANC uletha lo mkhankaso uthi akhande lokhuculula ukukhuculula amadolobha sihlale sikhala ngokuthi ithewe lasafana kuqala yini esenza ngalokho akulida ama campaigns ANC makhona ngokuthi iSAPREF iyavalwa ngaleyo ndlela kuvaleka amathuba emisebenzi kwi-refinery kuvaleka amathuba emisebenzi downstream industries lena edila ngama byproducts akubo ANC omashayo uyaSAPREF futhi vulani imbonile uma ngafuna ukuyivula idayiseni ba iqhubeke ikhiqisa uma bethi hayi phela inkinga ayikho kodwa ayikho la kuthini inkinga wa National Treasury akube yona i-ANC KwaZulu-Natal ehamba yaba National Treasury ithi banikezeni i-subsidy njengoba nineza i-automotive sector abakhiqizi beimoto ngoba umnotho waZulu-Natal ohluphekayo cishe i-50% refining capacity ye-crude oil ila KwaZulu-Natal through engine no SAPREF siyasa iyavala lezi imboni sithule nje sina siwu-ANC asikhankasi makhula ngokwakhiwa izakhiwo zabantu endaweni ezingazibafake ezibene zibucayi akube ithini u-ANC silida lawo campaign ingabe uhulumeni kuphela bese kwenzakaleni la khona isikhathi la kwafika kwavela khona igama lakho kwaphinde kwathiwa futhi uyahoxa inkinga lapho kwaba ukuthi kwangaqala ucampaign ngaleso sikhathi ngisahlola nje uvo ngoba lapha igama la ngasethi hayi bafowethu nodadewethu ningicela ukuthi ngingene la ngicela ukuconsult ngaconsult izakhiwo ngaconsult abaholi abalibambile iqhaza kwepolitiki la KwaZulu-Natal ngaconsult amakhosi ngaconsult abamabadla kwangathi siyacampaign kwaba sengathi ngiyakhankasa kanti i-ANC bengalivule lo thuba lokukhankasa ngasithi angikwazi ukuthi ngumuntu ofuna ukuhola i-ANC mase ngenza into abazothi abanye ayi i-ANC angaba nezilo thuba ngasithi hayi ngiyahoxa until leso sikhathi esiqhamukayo uma benganginominate futhi bengabuyeli kumina konke ngafuthi lapho ngisemabhizinisini babuya bathi ayizuma awindawo uzohola la ithina sosebenza phansi emasebeni ukuvuza lo mhlabathi igama lakho lisamile lisaphakamile kunombuzo enginawo but uzoba kwena babuzonga ukuthi uphendula kanjani ngilungelo lokuphendula ubulungelo futhi longawuphendula kunale mbiko noma into le evile ukuthi wafanda enye i-camp kade kune conference yala eThekwini wathenjiswa khona ukuthi uzophakanyiswa ukuthi ucontest isikhundla sokuba uchair mina ngumuntu oneqiniso kulezi inkomfa za kuma regions ahlale nje ku-2022 ngiye ngacelwa abaqhamuka kuyinhlaka ezahlukene angathi ngezindlela kuma-slates though ama-slates ngamahle kwa-ANC ngoba ayawuhlukanisa umbutho kodwa it's not become a norm so ma-approach okuthiwe awusize manje kwabini ama-delegates adinga accommodation ama-cadres adinga ukuthi ahlangane bathi bayachathana chathane kodwa manje seshoti ngokuthize uma ngicala kwa-ANC ngiyalekelela kodwa isikhathi angikwenzi ngokucwasa kwamanye ama-regions ngicelwe ngapha ngacela nangapha kwesinye isikhathi ngisize indawo zombili ngoba it's about ANC engakusho nje ukuthi bafowethu ningangitshela ithanzo anginikeze imali ukuthi ngithenga ama-delegates angiyenzi leyo nto
angeze ukuyenza leyo nto even nasemkhankasweni lo wami okuthiwa i-fresh ayifuna lento okuthenga ama-delegates kodwa makuthiwa ama-delegates funa transport makuthiwa i-branch kufuna isiza ukuthi ihlale omama izalukazi namakhehla alapha adinga i-transport ukulekelela lapha alikho icala isikhathi esiningi ngilekelele futhi ngingasho ukuthi sengibeka embandeni ukuthi senongisupporta abanye bawo ngiyabalekelela base beyashalaza bashile ngapha nangapha akho nkinga futhi lapho ikwa-ANC la mawuneza abantu usiza ukuthi esuqine musa ubuso expect ukuthi sekabantu bakho abekho abantu ababantu bami uma bengayezwa into engiyikhulumayo akho nkinga futhi lapho chathi bawuyezwa ngelinye ilanga mhlambe isikhathi sasikafiki kodwa abekho abantu bami ama-ridges onke ahlalile post ngo-2022 cishe ngiwasizile wonke. Uthini ngendaba ethinta inkohlakalo njengoba kunabaholi abaningi kuyona i-ANC abahlezi besoleka ngendaba yenkohlakalo ingabe lokho akunawo mhlawumbe omunye umthelela ukubona lokho okuncishilwa ukuvotela noma ukuthenjwa? Inkohlakalo ikhona yonke indawo lento ngesingisi kuthiwa it's become pervasive ichilo lona lolo ngoba mawukhumbula hle 10-15 years ago yabaholi bepolitiki babaza mawuphatha i-corruption no government kodwa manje sekuyamukeleka nje ngenxa ukuthi iningi evidence ekhombisa ukuthi inkohlakalo has become a pandemic. It's become pervasive in society. Ikwi-judiciary, ise-parliament, ikwi-business, ikwi-politiki, ikwa-government, ikhona yonke indawo. Akusiyona inkinga ye-ANC kuphela, inkinga ye-society as a whole. Kodwa nathi kule khona lethu laka-ANC kufuna siyino amakhwapha ukuthi kuphi esikwenza ukuthi le nkolelo ukuthi South Africa has become a corrupt society ibhekelelwe. Nginenkolelo ukuthi uma siba nobuholi la kwa-ANC obu-upright obethembisayo lo ngaba nomthelela ekuthini laba phansi ngaba amakhansela ingabe ibonda ezihamba under iflag le-ANC zithi asiqondise izinto manje seliganga ngomunye umhlathi selishintshile izinto manje ubuholi be-ANC buthi asibe isibonelo esihle. Ngikholela ukuthi abantu bazoyiklomelisa i-ANC uma yenza izinto kahle but asibanize enye chance ngoba bakhombisa ukuthi bahamba ngenye indlela manje kodwa njengoba ngisho nje kule ndlela esihamba ngayo manje uma singashintshi siyi-ANC siya kuma-opposition benches come 2024 akujiki lapho. Sibonga kakhulu nje baba ngesikhathi sakho ukuthi uzivulele izandla sikwazi uzoxoxisana nawe mayelana nayo iconference nokuphakama kwegama lakho. Ngibonga kakhulu nami. Iyanina besilo ziyaguqa besiyiphaka namuhla nakanjani uJehova mayevumile sohlangana musa.